omkhulu namandla, mdali wezulu nomhlaba, sibuke ngadolo siyakhuleka. I the poor man's prayer this. Ngibonga nami inkosi sangibhekile ngibone ngivuke kuseni ukuthi inkosi sangigcinile songabathatha inkosi ngifuna ukuphumelela bebhekile baconsa amathema bebona itafula lidekiwe athi kushonile ilanga kanti liphumile emnyango isivuliwe ngikhuluma ngesango legolide. The reason why I'm still alive, it's cause I am strong, way better than they think. I'm a Black Panther Wakanda, meme siqubule sithwalala wasala. Akukho lula kodwa inhlanhla soyizama, ngicwebezelise somandla ngibekisana. Is it just